Yayambona lo kulona ngithi shop ngiyacina gazi endoda Shaka. All right now indaba ngishilo mina ngithi iholo lelo ngiyakhatha thini inkinga yikho ya shaka ukhulumele wena hey una wayathanda ukurasa sawena yo ifiki kule viki leli nisebenza mahala nje imali yonke nithola izakini mash asemash edalekile kusamele kangifune nje ngicamtha kanje lenombolo lengikhiphayo kumele idaleke nangenyakeni ezayo Latif angishibonile kwenzakaleni first day yakho le ukuthini labantu abayamele bezwe ngathi correct kumele badlalele la mashiya umthetho bawuthobe iziyaqhwa ya sithi nange lenombolo phakamile umashini nansi iketile correct aseni ngiyabona nakanye Sister was imphendula phela. Emaphathini thatha imoto enifoko. Awuyathanda ukurasa wena. Bani imali. Ngicusela bhuti wami. Ngicusela bhuti wami. Thatha serious njengomndeni wakwaZulu. Phezu kwakhe. Khathe singaka wena. Pheka nje kusakalanda lethe labo unyaphi esingathi damas ngena company indoda wena kumele ufike la kwenzakala badeleleka umntana fucking under pressure. Let's put it aside. Pega lo mundo, abana babazayo. Sikhohlolo. Lethu mama ne. Yebo shonke ngiyakutshela ke. Iza naso ngeke uthi bezala. Ayiphelele boss, but senza kanjani ubonile le last time ngisho babhadala imali encane. Nanda sikhuluma la. Okay, sibona phambili. Sikhuluma ngama-ditches. Siyabona ukuthi ngale lana ngayiphi into eyenza kuleli siyazi. Yeah, kunjalo. Yeah, kunjalo. Ngithanda ukwenza isinayo. Ngeke ngikwenze isinayo sikhulu. Yeah, kunjalo sikhulu, kunjalo. Disappoint. Sikhulu angangidisappoint sikhulu. Kulele. Sama sikhulu. Ungabi namhla ejabula ngimbathele ngeAMABHERETE yabo. Lazi izimini nana. Nokumhleli. Oh. Lo. Wena ngifuna ukuthi usondele eduze kwami wena. Wena ngifuna ukuthi usondele eduze kwami wena. Wena wangishiya wena. Wena wangishiya wena. Usangana ke correct. Ungathi kambeni uwe wonke lo. Ini isikhathi usikhathi mina ngithiye lapha phansi wena umsangano bese sifile thina. Bese sifile mistake. Wena ufrustani.
Ntwana sendlini. Yeah. Yazi manje kwenza kanjani? Ngoba ngikutshelile last week kanje. Nje namhlanje isukile ntwana sendlini. Labantu esodibana nabo ngifuna ukubathobela siswami. Abantu abakhulu. Uyangithola? Ngiyathola. Njengoba ngathi uyangithola nje kanje yangivulela ichapter isihle. Bhuti. Sibone ukuthi hayi uyangithola mntana sendlini. Ende plus namhlanje ayi umuhle uyabona wena mntana sikhaya. Bhuti mntana wazi mina. Yeah, nethi manje uyabona inkinga ushaka namhlanje amazi. Ushaka kaMameli yazi. AkaMameli shaka nje nimizongidina kaMameli. Alright sharp discipline athi siye sobona nabantu. Okay, uzame namhla, uzame. Sho ntwana zami. Sharp. Abona wena ngabona imo. Yeah, sajabule. Njani manje ntwana? Njani manje? Ayabona namhlanje Alright sharp discipline. Manje kwenzakalani ntwana? Hayi yazi boss zonke izinto ezistandard. Yazi mehlomane for wena ngamla yami. Sho ntwana zami. Ora mina ngikho standard ntwana. Kanjani wakhala boss? Ayisaniyabasela ntwana zami. Hayi wena ngamla ngithembe namangiphuma lapha achika lapha ahlangana nalento emnyama le athi le kapoza le yayibona yinhle ifana nawe ngamla yami. Ntwana zami. Uyawathemba lamasoja wakho? Hayi ntwana zami. Nayi my sister for wena poza yami. Yazi Ngiyasipina ngizolishanga yamanje. Sharp ntwana zami. Ngani outfit yakho. Yadura poza yami. Poza yami. Hayi wena yabona wena ipoza yami ngilwele le. Operator ngesitwanye. Samba kabuhlungu. Ngiyafuna lenqaza bo. Yabo ufunani? Yabo mina ngizamile asamsiyophandela wena ke ukuthule ntambama. Ngakhuluma kakhulu asami. Nomsangana naye mshophethe ukudla lapha. Ngimnandi. Ayisangagcina kudala. Esanalesimali. Lokhu yamzuphe sakhula njengehlala. Ayish. Azongismayilisa. Ayisana khululeke. Ngazongismayilisa. Sawuwe lo muntu. Akuseseyini. Alright sharp athi singene ebusiness. Uthi ngiphethe Shuthi sikokho ngikuphathela ibukubungu lana ngikuphathela amasweet ngikuphathela izinto zonke ikhala kamnandi ngithola. Thank you Mpilo. Sure. No wonder namhlanje lishisa kanje lelanga kusho ukuthi nje lokho kula phakathi kuyashisa. Na kanjani? Njengoba nami ngihamba ngiyosisila khanya kanje nje hayi. Uyangithemba mbusi? Na ngiyakuthemba. Angingidisappoint. Nethi manje nginenkinga. Sure. Inkinga yami iyi-1. Yeah. Angisho yazi ukuthi rule number 1 awumphuli rule number 1. Okay, mfana benzeni abafana? Ya abafana manishi. Banginyanyisile. Benzeni. Banginyanyisile. Kokho ngithi benzeni aba? Alright abafana bafikile last week lapha endabukweni. Kulo mhlangano lo yabo ukhibokho. Kuyenzakala ukuthi abafana mabafika lapha endabukweni. Sure. Abafana bangithatha njenge-chips nyana nje le fiber. Bafana bayafika lapha ejardini. Bafana bafike bahliphiza yonke into babamba nabafana bami ngibathembe kakhulu. Uzothuka? Yebo boss, ngiyaxolisa boss. Kanti uphapha kanje unayo nenhlonipho. Ya, kumele ngabe nama mshanga empama nje. Sokuthi impintshi yami la. Ngikubuzile wazongenza ithomoyo. Ayikho into eyenzakalile kanti ungenza isinayi. Boza yami ayidli ishiyele boza. Ukuthi ibhoza yami ayidli isishiyele ininja. Ngiyaxolisa boza yami. Akuphindanga kwenzeka. Sikhoko. Ayidli ishiyele. Ya izodlishiye. Sibuya kudala mina nawe. Sibuya kudala. Ya izodlishiye. Sure. Nabo kumele badle bangishiye. Bayangikolota. Kolota Bayangikolota. Ngishanga icingo. Ngishovela ukuthi bangikolota. Alright sharp sayivala Latifa ngizula le nombolo smash. Hayi, ulayini. Ngina intwana ngathi yase.
Just come on, nam. Hey, come on, uzenganda. Mthatha nishitshele ukuthi nizani nasamashisa nomashisa enhlanhla. Mina nimashisa kanjani? Nimashisa kanjani? Niyanifaisa lenteni yamasotsha. Madoda sikakefa. Nizizwe lesemashisa no, kwenzakalani? Abo bana abamashisa nje. No, ungalunabo. Ndoda nanyamazisa. Lezi sisithombile sezinkulu ntwana yami. Akakhiphe. Mvayisa umva kwendlu nini? Yo. Ubhekele sinamandla tena sinamandla. Ukhipha kanjani la umva kwendlu ntwana yadlala. Ngisaqokela namuva kwendlu kanjani staff isigrand. Isigrand baba. Asikhula sinikane nithuba, sinikane nithuba. Wow, uyazi mina ngithini? Testa kuqala labisuku. Testa yakunokuthesta la ndoda. Hey, isami simashisayo ndoda. Yadlala lo. Ukuthi amashisa isikoma sakwe. Nyamashisa bewuzoyenzani? Uyalingana sayilungile. Sayilungile ukubona impene ezifananayo. Shut up. No, okay. Who is selling? Yesizwe ngawe. Hey, ngiyadayisa man. Wena umuntu uthenga. Ngathi sikhuluma kakhulu. Sikhuluma kanjani? Ngathi nakhuluma. Ngena phambili. Uma sikho kithi sikumbhemi. Shana. Umbhemele ukuthi abana abaphethe into. Empela. Zwakala ndoda. Ngikreki ikhanda ngeke. Khanda lani yabo sowubhemile. Singabhemile akusese. Ushayile staff sami baba. Lethu uvela uthi shaye manje. Zikushayile kwawena. Zikushaye. Nithini manje? Hey ndoda, hey angisho mina. Wena bheka ukuthi mina ungangithanda. Kakhulu. Ngilimaziwe yesanga. Yo. Ziwa. Thina sofa ngahamba sanef. Sivanga siphi stuff sisi. Namu lo muntu lapha. Simla. Uyasawuza nasiphoza namkuto mntana. Makeli ukuthi shesha ngicela indaba engekho. Late. Qolisiswami. Uxolisani. Sobiphinde yenze. Every time ngeke iphinde yenze kanti inkinga yeni? Ubhuti Uyenzeni? Khawuthethe. Yini into eqoliselayo? Benhleleleni. Hey. Uthak man. Wait. Yabona usisi wakho. Usisi wakho. Andenzanga naye nje. Ntombazana. Usisi wakho ndoda. Mqashu. Hayi. Ngiyamcothela. Ngani? Yeva siswami akusindimo wenze saba lethu lona akakho ngigcina isikhathi. Hey. Check ntombazana. Futhi man. Yazi umputho omdala asizele into asenze into esizele la ngoba kanje solibele sibhizi silwa. Ndoda uready. Umake sure ukuthi le stuff siyaphela. Andabulela unika mina siswami ngimleka shokuba imali khona. Bhema lo. Hey, pep talk. Hey, hlulisa le stuff. Hlulisa. Hayi bhuti umntwana usibamba. Hlulisa man. Your rice. Phonsela wena. Angiphonsela wena manje. Awuzokwazi ukubala, awukwazi ukubala imali. Awazi nokubala imali. Ngizokwazi ukubala imali. Umputho omdala sibenzele. Hayi man. Asa. Hayi angibazi abantu laba kanti beza kuphi? Ndawo. Ngiyabona ngathi soyazifuna maye. Kwenzakalani ngoba? Uy. Ayantini. Staff awuzi nokubala imali. Sisa. Wazina lento. Sisa. Hayi. Hayi. Hayi.
Tshela ndathi yena lento zayo. Jonga lo awusaphelanga. Sasifumana geleba. Hey sisimali ukunika imali lo labantu kenzakalani kanti. Futhi ukunika imali lo. Hey sisimali kondini ntoni? Yangixela le ntwana le. Ingane yangixela le. Shale na. Mali. Ha, ya. Sebesimali nje kenzakalani. Asambe jo. Sambe. Yes. Exactly. Hola. Zatini. Grand. Zatini beden film stuff. Zakiva ne? Ngishayile manje kama. Khale simele ukuba baqhubeka. Manje butami ugcina utholile le nto bazana. Lo mntakalo wethu yazi ngibathe bathi ngiyamncenga ufuna ngimlandelele wenze itayela man bathi Kanjani manje ngobudala wangitshela ngayo. ngathi une out angisho that's why it's so ola grand sharp Joe Right mama. Right. Mina ngilo mfethu. Yeah wasekhaya. Otherwise man yazi khona man nabantu nje endami bajonga apha yabo jita intombazana. Bathengisa staff. Mfana since ihlela ke ekhaya. Ngiyabona phela. Okay, athi no bagcethile ngingekho nina ne. Ngiyacabanga. Ngoja majita ne. Phula sive makhulu sesithengisela abantu into esingayazi nangifuna ukuyibala abantu kanjani phula hayi man ngavule phula man ngifuna ukuyiba hayi mafetane phula man hayi la mafetane phula yebo phula man Yetha kwathi zap sana nobabini nabazana ma yetha phezana zan mana yetha kwathi mama hayi wena sana nina wale ani kwathi mana Antheni kuwe Antheni kuwe ngizrak Ngenzeni? Yona Ayima Indoni lena Wena angane wena bathi nguwe lapha mntana lento le yonke lento yenza lapha nguwe faka la mntana hayi indoni mina indoni le nami ninipheke ufuna uva ntoni wena ufuna uva ntoni check man hey wena wena ukhwabo thini wena ufa wena sisa nqosa sisi check man hey ufa wena thini awuva lahle lento babeka lento kaphansi check hayi sayethu hey hamba wena mafetane ngena kuthweni emntana hamba check nawe mbelini hamba check hamba wena Just being sazibuza la ukuthi kanti niphumile nonke niphi selingishiya ngiwani ngoba around yeah Eno tamangithi clubs. Ntwana zabambana ngidala ekhoneni. hayi wena bhu And it's my sister stuff intwana basicela. khona la eKasindezi Kule Thelu khona la kule Charity abangiphuta umntana mangakena kuzoshuka. Yo and who in charge kuleli daba mfethu. La mina manje ngibheka bheka. Yayizwa manje. Yo speaking of the devil. Utomntana. Queen Latifah. Yeah. khathele bafuthu Utomntana uyawe angibekela umkhipho ukuthi ayi ngishukile la namhlanje. right sharp asikola bafuthu kusha Ayishanga nyama. Ayishanga ngimtshelile ukuthi namhlanje kunentonyana nje. Mithi. Ngitshela kahle ke. ubusoks Ayizwa manje utomntana. phela manje mina sididi vishandisi mina sididi vishandisi Manje wena bhuti omntana uthi angeke. Nawa labafana bakho bhuti omntana. Kwenzakalani la? Machita. Yeah. ezamsekasi ya wo Latifah manje kenzakalani Utomntala kuthile staff esisinika umabhetane lesi. ntwana yamini manje ngistopera Kanjani manje? ngisole samasisodwa standard Badala ama-flop labantu bakho yabo. Yayizwa manje. noma ushaka mela afaka isiyalo ushaka beke nda Ngibacabana lapha ngathi hlala nda phansi ntwana zami phansi yasho manje bafethu uyanikethela le nombolo lezi sinolatifah ninogcwala ngabantu benu nobagethela mzuzwini nibagethela ngifuna ukuthi bashayisane isitotal by the time inkazwela ngeke ayazwakala bhuti omntana. right sharp haya ngaphezulu And futhi make sure ukuthi angifuni maphutha la amaphutha kumele angayenze mina Angeke adaleke amaphutha and futhi number 2 angithengisela abantwana besikole le staff nangivuka ukuthi ngithini namantombazana angwafuni
eduze kwale staff and then mina wayengikhuluma Ntwana zama Asikuze le ntwana zakutshelile ngawo. Wombile ngisho umsangano. Alright ngizonibamba kanishaya ijika ngo7 sharp ntwana. 7. So kamasha ngami. Sharp ntwana. lokho phela kumele nikwazi alifuni maphutha Ayazwakala sharp. Kastomkhitha. Siphezu kwabo manje. Hamba. Athi sibalala. Yasisenkingeni. Ubhuti omdala uzosibulala. Ngiyakwazi. Angifuni ukufa. Ngasenze. Khuluma. Ungezi namaplani wakho stupid. Uze nento ehlakaniphile la uyabona ukuthi sisenkingeni. Khuluma. Mama mina ngikhuluma ngiyi-1. Unungacabanga. Kanti wena iplan uza nalo yini? Yekela ke, hlala nalo. Must be siyi-2. Hlala nalo. Boyi nobani? Angisho uwo. Mina nawe. Ubani bekaphethe ibag. Tshela ngathi lethi bag game. Tshela ngathi lethi bag game. Maye wena uzenzo ngazi sikhothe enyana stapura. Man. Bheka, vuma ukuthi le game iyakuhlula. Lethi intambo kimi. Mina ngakhona ukuyimela lento ngiyi-1. Lalela ke izwa mina. Wena uzokhipha 50% ngikhipha 50% and ebheka ke mina ngithini. Yebo ukuthi meeting ila. Uzoyithola kuqala mina imali kunawo. Sibone. And mangiyitholile uwozobhoda. Awuzikhohlwa. Okay, fresh. Awuzikhohlwa. Ngathi nemzili ukuthi umntwana uthini? Asimzwe kahle. Lento yenza ushaya ngithandana. Hayi nama angezi ukuthi. Wena ukuthi umntwana uzokwata. Agcina daba izingane. Ngiyayibamba manje. Vele ngathi vele already sekakwatile ubhuti umntwana. Samkwatisa more phezulu. Oh yeah guys excuse me ngiyathanda ubhuti bami Hey lona hey. Mina ngihambe yaza guys ngiyathanda ne sharp. Nota wena awona into ngakunisa yona. Sure. Utshemini. Khuleka. Azindaba manje yini? Yabo nje ukungibona ngashaya ngeBherete nje. Moya wami ukhuleka. Naso ufuna ukwenza izinto. Mamela. Moya wami ukhuleka. Ngikho happy. Ngena futhi comeback. Njengoba ngashaya manje. Njengoba ngibekela wena kastomkhitha ukuthi mina lincola lengiyayiyela. Ngeke ngisakhona. Ayikho into ekhuluma. Sanga into ekhuluma. Laba manje understand. Except boys. Khambantwana zami. Right. Khambani ubumbuka baba. Mabela bumbuka. Nangazi kwenzakalani bafethu? Kwenzakalani? Ngizwile indaba ze-meeting bengingekho nithi kwenzakalani? Umntwana bekakwatile ngenxa yakho. Utsheke over. Loyo ngizomlungisa. Manje uzomlungisa wena. Hayi phela ungangikhombi. Engakho into bele siwo. Khuluma nami mntwana nami khamba. Khona ezinye intwana zazidalela la kule territory yethu. Intwana. Yeah. Abobani lapho? Ezinye nje bezilwa lapha ya. La Enena uthi ungatsheli ukuthi umntwana. Ya mamelani ke manje. Solve us. Azini. Asihambeni manje. Hayi hambani. Asizilandeni manje. Wena ungazoba isitabani. Asihambeni manje. Sihamba manje. Mina ngiyendlini. Indoda yasala. Sharp machita. Mina ngiyendlini hayi hambani lo machita. Hayi sharp machita. Uzibonisa ukuthi basi. Sa. No way. Sama putum tala. Asal dia putum tala. Ini happy. Kamera ini kasih velas ciri kuma anti please. Iyo marik din kan cira. Marik na. Okay lagi. Ayo, nak 5 rand. Ya. Kita asal sugi 5 rand. Okay, dah tenteran. 20 rand sing ini tak sama biasa. Iya. Kuning. Mungkin nama sweet. Ama sweet. Pegan lagi. Jadi ngidin kuma anti sana. Bigyan. Oh, masaktin. Indaba yesifo le nimtshele ukuthi angazi bathi umkhulu wakuphi angazi nazazi ithokoze Umkhulu hayi bo sesinomkhulu manje funda nimtshele ukuthi umkhulu wakasibiye sekashonile la hayi sizomphandisela ya manje ngicela tu usinika abantu into zethu yansimbisi I promise hambeni kahle le okay bye mara mkhoza zakujukela umfana ngani nalokho Whoa.
Manje ngidlula la. Ngiyothi usibona istrad lapha yana ndoda wasidlula la. Ana i-GPS. Ana ungathi nokuyahlanya nawe mana sama asilandele intwana sama. Intwana zimjwayela this. Ngalesikhathi asikafiki. Hayi. Kunini mina la. Zingwesteli isikhathi mana intwana. Kanti yenzani la intwana? Hayi, isikhathi sokusebenza mina ngabulawa. Yes, exe. Goodman. Uthi makhutmane nasana. Uthi lentwana yenzani le? Endaweni yethu. Ehle khona sana uthunywa ubani nasana usebenzela abani nasana? Ungazozimangaza mani wena mani ungithi usebenzela abani? Awumbonisi. Singibe ngikhama sana ngibuya la. Chaza ndoda kwenzakalani? Goodman mina bengageni ukuthi territory yabantu nami bengifunye ukuphanda. Awukeni ukenani yini ukenayo? Mina bengageni maGoodman nami ngifini. Yini ukenayo nasana? Sipanela abantu nasana. Angispaneli muntu. Endaweni yethu nasana ukeni ngiyithengisa kumnandi imali yethu. Ngiyaziphambe isiphandela ngisho manje ngifike Uyaphanda. Indawo nabo bathi bengazi wena uzosihlanyisa mani wena. Mana kanawe maye wenzani? Awungazophakama. Ungazophakama wena sana. Uthi ungazophakama wena sana. Imali yethu lokho la ngathi. Wena sana. Into le ngizoyishaya. Manje nawe Kabalentwana. nawe awuphela Wena sana. Wena sana ngizokushaya manje. Teta ngaye sana. Semali. Yini man. Teta ngaye. Ende tek nani indaba izifike ubhuti omdala kuleke simtshela ubhuti omdala ngeke damba awuguqe wena izifike le ndaba kubhuti omdala ngizongazi kahle brasha ngeke ifike sakuthembisa uthi singama fail pop yabo hayi baba no baba Magandang mag-tishnizo ayun na magsayile pe Skype on espécie de ngiti prochain ça on ngani ngizongithola masi pressure buya ayonile Uy, baka tayong kuka, mama. Espero na tayo. JP.